Wena wesilo, athi wena wesilo, onyane yami. Baba, Wabacele wena. Kwenze njani? Into yona Makhe bakwenze njani? Lento igcwele inkalo la ngaphandle macele. Ungabe baba ngiyacela baba ngiyazi leyo baba. Fanele uhambe uyoshada nenye inkosana. Unyoko wafe ngashiyanga lutho la ekhaya. Oh, sobala ukuthi awungifuni. Angikufuni akubona. Mama ungakhulumi kanjalo. Uzwe lakho siyafana nengane yakho. Uwena manje usele naye. Ngeke ayongeke. Usungena iy'ndaba zabantu. Ngibona umuntu wakho uzweli nomile kuhle bethwalisana amabhayibhi emfuleni. Yebo. Hayi bukahle nini. Ngiyakuyena manje uzongichazela kahle. Ngabe usephelele uthando? Nomnqena ukungitshela. Hawu, kanti uyakwazi ukudoba. Oh, ngiyakwazi ukudoba. Futhi ufunani la mfuleni? Mina umuntu obengithanda ngoqiniso. uNkulunkulu wamthatha. Hayi bhuti wami ungakhulumi kanjalo. Ngiyakuthanda nje mina futhi nawe uyakwazi lokho. Phela ukuthi. Yebo baba. Yenzani la ndodakazi? Hayi bo Zweli kwenze njani? Zweli. Zweli. Hawu, yebo sami sami njani? Hawu ngichazele wezweli. Kahle kahle ngizokhuluma kuze kube nini lento yakho noma lokuhle. Hayi lento yakhe angicasula usuke futhi endleleni ngihamba. Yebo. Indaba manje ma. Hayi ma ngathi uyobe usixoxele sesifuna ukuhamba thina sikhathele nyawo zafutha.